hallelujah. This time bamthola ncamuka inyawo. Ngike ngamuzwa ke nomunye emakambhala athi abanye uNkulunkulu banenhloko kodwa bezwa. Uthi banezandla kodwa bathinti. Banenyawo kodwa bahambi. Hallelujah. Phakathi kobusuku kunento eyenzakalayo. Abanye ungazuba bonke bahleke mina kumnandi kodwa phakathi kobusuku inyembezi abayikhalayo zigcwala umkamelo. Kodwa phakathi kobusuku hallelujah kunendoda engafike emini bake bathi mabahlabelela bathi ufika kuseni abantu sebathi baqedile bathi ngizokhuluma ngalo fike ebusuku. Hallelujah. Kunendoda efika ngobumnyama ebusuku lithi iBhayibheli uPetro noSila mfundisi uSithole bathi bavalelwe ejele badumisa. But before bayodumisa bake bathandaza ngoba ngathi umthandaza ubasebenzeli ngoba ngishiwo ngathi indumiso it is an instrument of war. Bay understand lento bathi ake sishintshe manje singasathandazi but sekuyisikhathi sendumiso. Ithi iBhayibheli babaqala babudumisa kwaba sekusamazamise ke. Hey kodwa bafowethu kuneyisekele ezizozamazama namhlanje hallelujah. Phakathi kobusuku lithi iBhayibheli mayizamaziseke isekelo kwavuleka amajele kwaphuma nawo wonke oboshiwe. Phakathi kobusuku sizothandaza ngifuna sike sithandaze uNkulunkulu akanyakazise nje leyisekele ezisibambile hallelujah. uNkulunkulu akavule nje la bekuvalwe khona ngoba ngelinye ilanga uthi uJakobe angigiyeke ngangibusisanga uthi ngizobafana nawe until ungibusise angisuki kule ndawo. Hallelujah. Sanibonani arise. Bakhona inkodwa abantu abathi nje silindele ukukhuleka ready for umkhuleko. Hallelujah. Ngoba phakathi kobusuku kunento uNkulunkulu wethu ayenzayo. Hallelujah. Phakathi kobusuku ngiyafisa simene ngenyawo zethu thina sonke. Ngiyezwa kunento uNkulunkulu azoyenza kule ndawo. Lithi iBhayibheli ngosuku lePentecost kwazwakala nje kunomsindo omkhulu kwakungathi umoya kunga-understandeki ukuthi yini kanti sekwehla umoya ongcwele hallelujah. Lithi iBhayibheli baqala bakhuluma ngey'limi ey'hlukahlukene. Kunento bangcela zokwenza kungavumeli ukuthula ungavumeli ukusala kule hour. Ake nje uvule umlomo wakho noma ungazi ukuthi uzothini kuye ukumtshela nje ukuthi ungcwele kangakanani. Akwenzeke uhlale naye isimo sakho singashintshi. Kwake kwakhuphuka uMoses wayohlala naye 40 days and 40 nights bakabuya bathi akasabhekeki bathi Moses imvaleni ngengubo ngoba siyahluleka ukumbheka. Akekho umuntu ohlala naye abuya afana. Sisaye emthandazweni ngifuna nje abantu abazothi weNkulunkulu wena wedwa ungcwele. Kungakatholakala impendulo kodwa ungcwele uNkulunkulu ngoba umile. Hallelujah. Bakhona kodwa abantu esingake nje sisho nabo sithi umile uNkulunkulu kuze kube phakade. Hallelujah. Hallelujah. Lele ila masukata la broshante kudahilia mahasaya. Ngicela ngiboleke membhandi mic kunento ezokwenzeka la sondela Whitney. Sondela Whitney buya memselwane buya. Ikoshande likabrosante li asuke. Jikalu hasaya mande koshaya. Buya sisamge. Imando koshande likabrosaya ile hasuka. Sondela sisamge. Sondela membhanda sekulinde wena. Sondela Whitney. Kushande le brosante li hasika. La brokoshike